Ngisathanda kuthola umbiko la, sengayishaya i-video before regarding lolu daba lolu Royal AM ne-PSL. Sekuphumile-ke la umbiko, kuthiwa i-Royal AM izodayiswa. I-Royal AM, iclub kaMamkhize beno-Andile Mpisane, izodayiswa. Kuthiwa uSARS uwinile, uSARS ulwinile icala. Iy'mali lezi abayikweletayo, it looks like ngeke bakwazi ukuyikhokha, so right now kuthiwa iclub izodayiswa, yabo. So angike ngazi ukuthi kuzokwenzakalani ngalama games lawa abebengakawadlali, because uma ukhumbula kahle, i-Royal AM kumele idlale ne-Milford. I-Royal AM kumele idlale ne-Milford. I-Milford miwina lapho, bizoqhubeka ibhekane neSekhukhune United. Those teams alindile, alindele ukudlulela phambili kuma-quarter finals, yabo. Singesazi-ke i-PSK, i-PSL akasinikezi umbiko ukuthi kahle kahle kuzokwenzakalani regarding those games e-Nedbank Cup, but ama-games e-PSL, ngizwile umthombo uthena lama team lawa abesedlalile nayo i-Royal AM, kungenzeka ku-deductwe ama-points, kungenzeka ku-deductwe ama-points. For an example nje, iMamelodi Sundowns ibisidlalile nayo i-Royal AM, bazothatha u-3 points, yabo, lo abawuthola kwi-Royal AM, bazowuthatha lo 3 points ungabi ngakubona. I-PSL izophuca ama-team athole amaphuzu against i-Royal AM, because i-Royal AM ngeyisaba, so ngesaba khona isidingo sokuthi ama-team aqhubeke abe nalawo ma-points lawo. So nje i-Orlando Pirates ibingakadlali nayo i-Royal AM, ngeke zithole maphuzu, but ama-point e-Orlando Pirates azo-remain the same. Ama-team angakadlali ne-Royal AM, ama-points abo azo-remain the same, yabo, but lama team lawa asedlalile nayo i-Royal AM, amaphuzu azophucwa, yabo, njenge-Kaizer Chiefs. I-Kaizer Chiefs iyadlala ne-Royal AM, but ngo-2-2. Kaizer Chiefs izophuca u-1 point kuleyo game leyo, yabo. Singesazi kodwa singesazi, umthombo wami ungitshele kanjalo ukuthi kahle kahle kuzoba nama-team awu-15, ngeze kube khona ama-team awu-16, so remain nje with 15 teams. But le indaba lezi basazositshela kahle ukuthi seyiphelele zizonke, yabo. I-PSL izokhipha i-statement isisichazela kahle, but okwamanje eyiphuma manje kuthiwa i-Royal AM izodayiswa, izodayiswa ngempela i-Royal AM. Uzizwa kanjani ngale ndaba, bafethu? Another club eqhamuka eThekwini, eqhamuka la eKZN actually, isizoshabalala kanjalo, yabo.